khona. Phinde ngibingelele nje futhi namhlanje ngale thuba ngalumzuza ngaleli hora. Kubalulekile abantu bakaNkulunkulu ukuthi simbabaze uDumsekayo, simbabaze uTusekayo, simbabaze uNgcwele, simbabaze umkhulu osabekayo ongabonwayo. Ngiyazi ukuthi baningi abantu abangamazi uNkulunkulu abangamqondi, and sekuthengiswe kakhulu ivangeli lamanga, ivangeli lobuntukuntuku, because usathane ukufuna la untukuntuku ngakhona khona ezokwazi ukuthi akubuse. Azi ngike ngabuka nje i-quotation namhlanje lapha nje ezinkundleni zokuxhumana, ethi yazi sometimes ama-war esibhekana nawo suke sengaseyona i-attack nje kuphela, suke sekuyi-contract, suke sekuyizivumelwano. Uthi yabona into libe libuya over and over again, ulibele uhlaseleka over and over again ngento eyodwa. Thola ukuthi hhayi-ke akusasebenzi-ke lo muntu, sekuyilomunye. Let's say mhlawumbe uzilile ukudla, ngelinye ilanga uzilile waba umngani wakho wathi, hayi bo ngicela ukukhipha phela mngani kukanje kanje, kwenzela ukuthi i-break i-fasting yakho wavele wanqoba. Phinde ngelinye ilanga kuzosetshenziswa i-boss yakho, uvele uthi umphathi wamagazi nje uzongikhipha, akhiphe mina, because iyanyuka i-level, liyanyuka izinga, kufuna ukubonakala ukuthi uzokwenza njani. Lesivumelwano sithathile sokuthi ngiyazile, uzosiyeka yini noma uzokwenza njani. So kuyanyuka ama-level ngama-level. Wake wathi njalo omunye ubaba kimi ngihamba nje ngihambisa indaba ezimnandi zombuso wezulu, wathi yazi uma umelene nesitha sizofike sizame ngomuntu oyedwa sibone ukuthi uyahluleka, sizame ngaba u-2, uma behluleka bazophinda babe u-4, uma behluleka bazoza sebe u-8, uma behluleka bazoza sebe u-16, balibele bethi 2 times. So ngaso sonke isikhathi abantu baNkulunkulu sisempini ngendlela eyisimanga. Azi ukuthi le mpo obhekene nayo unqoba kuphela ngoKristu, unqoba kuphela ngeqiniso, unqoba kuphela ngokukhanya. Masifuneni ukukhanya, sikunamele, sikuthande ukuhlala ebukhanyeni. Ungakunameli ubumnyama, ungakunameli ukuthi okay sishonile ilanga, hayi sesokwazi ukuthi sihambe siyojola. Seshonile ilanga, sekumnyama, sesokwazi ukuthi sihambe siyophuza, sesokwazi ukuthi senze ukuthi, sesokwazi ukuthi sihambe siyontshontsha, sesokwazi ukuthi siyobamba inkunzi. Ngoba uma unamela ubumnyama, ubaba wakho uSathane yezwa, ngoba yena uyingelo sobumnyama, ngoba yena uyena vele osebumnyameni. I remember nje ekhasta uSathane ekhaya ezulwini, akabange saba naleya preciousness ngoba wayemuhle, ethandeka, ecula kahle. So wathi ephucwa yonke into, waphucwa inkazimulo, waphucwa ubuhle, waphucwa yonke into. Bake basho nje ama-Satanists bathi Sathane masimbona, yo akeve emuhle akeve ukuthi, but I'm 100% sure ukuthi ubuhle lo aseyibo manje abusebona lobo kade yibo kuqala. Mina ngiyaye ngize ngithi yazi kahle kahle uSathane uloni la ekhona, ushawa udliwa umzwangedwa kakhulu. I'm sure kuye kuyenzeke kuye deep down ukuthi ayisole. Ngoba abantu baNkulunkulu asikaze siye ezulwini, asikaze sibone ingelosi, kodwa siyazi ukuthi injabulo lapha, kudunyiswe, kuhlatshelela imini nobusuku. Yabo le njabulo efilayo senkonzweni, kube ngathi ungangagoduka, kube ngathi ungangahamba mase kuculwa, mase kufundwa izwi, mase nihleli nabazalwane mhlawumbe sekuyilunch sekuyadliwa senaxoxa, leyo joy, leyo pain mase nihlukana, omunye sebheka le nomunye sebheka le. Leyo ezulwini ke ayikho leyo pain, because khona kuhlezi kundawonye. Ubaba nje wayekazathi bayeke nawe nawe uthanda ulandela abantu, because mina ngiyibuza ukuthi umuntu maseshila enkonzweni akakhumbuli. Hawu kade sehla senyuka naye, sijabula naye, sidla naye, sidla umaqebelengwane naye, kumnandi kunjena, sicula nabo, sisemlilweni sonke siyaxoxa, abasakhumbuli yonke leyo nto, sekuvele kwaflasheka konke nje toilet kanjalo nje. Athi hayi miyeke umuntu, bayeke. Akwenzi umqondo. It really doesn't make sense. Kodwa ke abakaNkulunkulu abalahlani, abadelani. So abantu baNkulunkulu namhlanje ngifisa ukuthi sibize izulu njalo. Mbize uNkulunkulu kuyona yonke into. Mbize
empilweni yakho, mbize ey'nganeni zakho, mbize emalini yakho, mbize uphume ungena, mbize, mcele, mncenge ngoba uyamdinga. Awazi lutho, mcele ukuthi akufundise ukuthi yini intando yakhe. Awu-understand ukuthi why kunamakholo, mucele ukuthi akuphi uku-understand ukuthi cause mina sengambuza uNkulunkulu, Nkosi, kungani vele kunamabandla ahlukahlukene? Khona ama-apostoli Nkosi, khona iZayoni, khona abasindisiwe, khona why Nkosi? Ngoba phela sonke sabakho, ngoba sonke sidaliwe nguwe. uNkulunkulu uyamcela and ulindele futhi izimpendulo uzoyithola. Akusho uzoyithola manje yezwa noma namhlanje noma kusasa, ungayithola within 10 months. Kuya ngawe ukuthi usebukhoneni bangakanani noNkulunkulu. Uma usebukhoneni bakhe ngiyakutshela ungayithola immediately noma ungayithola after 2 hours. Or ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga ngibuze ngithi Nkosi kwenziwani ezulwini manje, and ngaqhubeka umsebenzi yami mhlawumbe after 30 minutes or an hour yafika izwi kaNkulunkulu langiphendula ukuthi kwenziwa ukuthi nokuthi nokuthi. Kuba kuwena ukuthi usondelana kangakanani noNkulunkulu, because yabo if uwumuntu ozihlukanisela uNkulunkulu ukuthi okay mina ngiyashumayela, mina ngiyasebenzela uNkulunkulu, ngiyavangela, the fact that uhlezi ukhuluma ngaye, umoya kaNkulunkulu uhlezi kuwena. That is why uNkulunkulu ethi masibambisise izikhali zamaKristu. Enye izikhali ithi muhlezi ulindile ukushumayela indaba ezinkulu zombuso wezulu angithi. And ngokushumayela izindaba zombuso wezulu uzoqala umeme ingelosi qala ukuthi ibe khona, ngoba ngeke uzikhulumele ngeindebe zakho, ngeke uzikhulumele ukuthanda uwe, kodwa kumele udlulise imessage yalabantu. Because ngizoshumayela kumizi ewu5, labantu bahlukahlukene. Umuzi oqala kunezingane ezo3, kwesibili akho ngane, kwesithathu ubaba ohlala yedwa, kwesine ugogo omdala, kwesithathu abantwana bahlala bodwa. So ama messages wabo angeke azafane. So ukuze ngazi ukuthi imessage yalapha ithini neyalapha ithini, ngidinga umoya kaNkulunkulu ozongifundisa konke. Because isho njalo uKristu uthi ngishiya inodwa kepha ngishiya nomduduzo umoya oyingcwele ozakunifundisa konke, ozokungitshela okukhona okuzayo nokuzokwenzeka zonke izinto bantu baNkulunkulu. That is why if usebukhoneni baNkulunkulu uthola yonke into. And yathi quotation ukuthi ungacabangi ukuthi abantu bazoku-understand. They will never understand. Because bona balizwe lelizwe olizwayo. They can't understand it. They can't comprehend. Abayitholi abaqondi. Kanjani indaba lo ehlukile, indaba enza kanjena, indaba embozile, indaba ukuthi nokuthi, because they don't understand ukuthi uNkulunkulu ucommand ukuthi akwenziwe nje manje. Because understandeki vele umuntu ohlakaniphile nolalelayo. Because iwula engalaleli ziswe zitshela ukuthi sonke siyiwula, kanti cha ziqhamba amanga. Because lo lalelayo uyena uzotshelwa yonke into. Because umuntu omdala wazi yonke into angithi. And mawusutshela nawe omncane ngoba utshengisile ukukhula nobudala, labanye ngeke baze ba-understand. So kona konke abantu baNkulunkulu masikhule, masibize izulu, masicele umoya kaNkulunkulu uhlale nathi. So ngalo myalezo mfishane ngifisa nje abantu baNkulunkulu sazi ukuthi uKristu uyaphila, sazi ukuthi izulu likhona lilinde mina nawe ukuthi siphenduke sisondele kuNkulunkulu. Ngoba phela izinto zonke sifikile ukufa seduze naNkulunkulu. So ezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu zithi bantu phendukana. Umbuso wezulu usondele, nihlengo lesinde sinebhabhadiso. Ngokuphela izinto zonke sifikile kanti nokufa kuseduzana kakhulu. Ungakuphucala ithuba, ungabe sakwazi ukuthola lokuphila okuphakade. Ungakuphucala ithuba, ungabe sakwazi ukuthola ukuhlenga. So uKristu usasindisa, uKristu usasibekele, uKristu usasiphilisa, usasibiza namanje. Wozani sikhonze noJehova. Sonke siyakuthanda ukuphila okuphakade, sonke siyafisa nezenzo zethu mayitshengise. Phenduka, shiya konke, dela konke, dela leyo mali, dela labo bantwana, dela ukudla okuthandayo, dela isikhathi sakho, dela ubuthongo bakho, ukhuleke, uzile, uphenduke, ubhabhadiswe. Because uKristu angithume kona ukutshela abantu bami ukuthi mabaphenduke babhabhadiswe, bazihlambulule ngoba ungabhabhadisiwe uzosala. Kuyimpoqo okhombaza kubalekile ubhabhadiswe futhi emfuleni, amanzini ahambayo njengoba uKristu wenza wabhabhadisa emfuleni iJordani. So abantu baNkulunkulu hlanazi ukuthi sikhona nezinye izinkundla zokuxhumana, TikTok Lihle Ithemba, Facebook Lihle Ithemba Mzobe, Instagram Lihle Ithemba with I am Mzobe,
and then ku-YouTube uLihle Themba Mzobe. Nkosi ibe nani nibusise. Masilibize izulu simbeme uNkulunkulu, sikufuna ukukhanya, sifuna ukuthula, sikufuna ukuphila, siphilele inkosi ngelihle ethandeka lingcwele igama lenkosi uJesu. Hlanazi uNkulunkulu asizonde sona, uNkulunkulu abuthanda obungcwele manje zekuphathe. Amen.